Ake sibingelele la kubantu bakithi. Mangaphazami namhlanje umhla ka-2 September 2024. Kune story la esitrendayo kuma-mainstream media channels la kunabantu noma kunamabhunu amabili, elilodwa liwumphathi wefamu bese kuthi lona omunye abe usupervisor kwifamu noma bayinduna kwifamu, bese kuba khona umuntu wokufika okuvela ukuthi babulale abantu eplazini bayobalahla la kudla khona iy'ngulube. Sikhona leso story esithrenda kakhulu. Ake sikhulume ngaso, kodwa-ke thina isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi abesifazane ababili badutshulwe bayolahla ezaleni ley'ngulube. Le nto le yenzeke endaweni yaseLimpopo khona la eSouth Africa. Sithi asiyithinte ngoba siye sibone la kunenhlangano sake sayisho lento before ibizwa ngokuthiwa i-AfriForum. Angikaze ngizwe ikhuluma deep ngalo doti wenziwe la mabhunu. Kodwa mhlawumbe kube abantu bakithi abamnyama babulala amabhunu bayowalahla ezaleni la kudla khona iy'ngulube. Mhlawumbe ngabe lento inakwe kakhulu, yabo. Kodwa bambalwa kakhulu abantu abayiqaphelile ngoba ayitrendi kakhulu even naku-TV. Uyithola la kuma-YouTube channel. Mhlawumbe oza ukuthi abaningi abanama-channel nabo la ku-YouTube beyitrenda bezama mhlawumbe noma bezama ukunyusa ama-views noma ukuthi kunakeke ama-channels abo. But thina indlela esizokhuluma ngayo njengabantu abafundisayo sizophinde sifundise futhi ukuthi bafowethu ibuhlungu lento eyenzeke kulabantu besifazane, and la eSouth Africa kukhala ngalento ekuthiwa i-gender based violence. Kuvele kubulawa abantu besifazane. Uyabona-ke lena-ke ibuhlungu kodwa lento le ngoba sithi siqhakambisa idemocracy, sasihlukunyeziwe phambilini ngendlela esahlukunyezwe ngayo, kodwa uma ufunda izinto ey'kanje ingakho thina siye sithi uma umuntu uphila eqinisweni, yabo, uma umuntu uphila eqinisweni, and nevangeli esilishumayela kule channel ukuthi abantu abamnyama anikufunde ukukhanda amabhizinisi enu, nani nincishe abantu abangelona uhlobo lweni imali, nibancishe imali ngoba emhlabeni ukuze uphile impilo esile, ukuze uhlonipheke, ukuze ube nesithunzi kufuna ube nemali. Ingakho silwa kakhulu nalento ekuthiwa utshwala ngoba uma usalibala ukudawa utshwala noma usayixaka ngey'dakamizwa impilo yakho ayisoze ishintshe. Nalaba abathi bazokhuculula impilo yomuntu omnyama besabe untshela iqiniso ukuthi impilo yenu ngeke ibe ndawo uma nisadakwa utshwala noma nisagcwala emasontweni nibanga umsindo nidumisa amaJuda eningawazi namaHebheru mhlambe namaGreek mhlambe nama-Arabs eningawazi, ayikho mpilo yenu yoba ngcono la. So ezinye izinto-ke thina esike siy'shumayeze lezo, kodwa asifuni ukungena kakhulu sigxile lapho ey'ntweni ezalimaza kakhulu umqondo womuntu okuyinkolo, kanjalo nalento okunganaki sithi si-celebrate i-democracy kodwa abantu bakithi bese iy'dwedwe zezinye izizwe. Nathi nje into esicasulayo. So la isihloko esokhuluma ngaso namhlanje lento eyenzeke eLimpopo, lento eLimpopo kuthiwa besifazane ababili badutshulwe bayolahlwa ezaleni ley'ngulube, yabo. Bakubhale ngesiNgisi-ke thina sikhuluma isiZulu asingeni ndaba ukukhuluma isiNgisi. Zintathu lezi iy'nsizwa, iwu-supervisor le. Khona elinye ikhehla la, ikhehla leli eselilidala. Yabona iqiniso uma likhona, labantu ufuna bofela ejele kahle kahle. Lo mfana nje womlungu ufuna ufela ejele. Kwa-bail bekufuna bengayitholi ngoba uma uthi silalela isitori, uyabona leli bhunu elingala, siyaziveze lokhu komfanyana lokhu. Lo mdala lo. Khona nomuntu oyi-foreign national, angitholanga kahle ukuthi umuntu oyi-foreign national umuntu ovela kwelinye izwe, yabo. Nengicabanga ukuthi ukube mhlambe bokwabani bokufika laba ababulawe bolahla lapha ezalweni. Le ndaba ngabe mhlambe namanje kusakhulunywa ngayo ko-TV ngisho emsakazweni. Kodwa angazi noma mhlambe abantu bakithi
cha nje mhlawumbe ake siyibambe lapho ukuze singalosilandelelo, kodwa ngineqiniso lokuthi ukube mhlawumbe abantu bokufika abenze lento, ukhona nomunye usopolitiki ogaye ongagayelwa mphawu ngabantu bokufika. Angikaze ngimuzwe Phawula ngaleli foreigner leli noma ngalo muntu okufika ohlangane nalamabhunu kwabulawa abafowethu laphayana, noma osisi bethu abamapedi bebulawa amabhunu kanjalo nalomuntu okufika bathatha bawulahlwa endaweni ey'ngulube. Lento kufuna siyikhulume nje ngesiZulu nje kanje ukuze iqhamuke. So umnikazi weplazi lomkhulu lo uZachariah Johannes Olivier, bese kuthi ufarm supervisor kube lo mfana lo u-Adrian Rudolph, lo mfana lo. Bese kuba khona uWilliam Musora, ngiyacabanga mhlambe lo muntu waseZimbabwe lo muntu, lezibonge kanje ngikhumbula khona bekuthiwa umsondo waseZimbabwe. Ngicathi uyedlala ibhola mangaphazami mhlambe istrike edlala iKaizer Chiefs, cishe waseZimbabwe lo mfowethu. Ulekelelana nalamabhunu. Nansi into eyenzekile ngobona kubhaliwe la kuthiwa 3 men, there are 3 in total njengoba ngisho. 3 men are accused of killing Maria Makgatho, age 47, and Lucian Ndlovu, who was at 34 years old. Shethi bobathathu laba bathwese icala lokubulala ngenhloso uMaria Makgatho oneminyaka u47 noLucian Ndlovu oneminyaka u34, yabona. Bese kuthiwa Makgatho Ndlovu and her husband went to Limpopo farm and badubuleka-ke njengoba kushiwo la, and they were allegedly shot. Only the husband survived the incident. Shethi kahle kahle abantu abadutshuliwe la bagcine bebathathu, kwashona labo sisi boba u2, kwase kwathi uhusband wayedwa walaba wakwazi ukusurvive noma wakwazi ukuphila naye uvuke kwembula kwembeso esibhedlela. Uzothola-ke kodwa ukuthi babulaweleni beze beyofakwa ezaleni ley'ngulube. Lokhu kufanele sikusho ukuthi inzondo ebhekiswe kumuntu omnyama indala kakhulu. So ingakho thina mangabe sikhuluma sibheka yonke into eyalimaza umuntu omnyama emqondweni, njengoba siye sikuveza ukuthi abelungu noma amabhunu awayazi bafitha indlela ezulwini. Lonto akumele siyifihle, yabo, akumele siyifihle. Yebo ibona abasifikela nencwadi ekuthiwa ingcwele iyisa umuntu ezulwini, kodwa kwayibona bayazi indlela ezulwini. Akekho umuntu, lento soyiphinda cishe mhlawumbe soze sife, akekho umuntu owazi indlela ezulwini obusa ngokubulala abantu, yabo, akekho. Ngoba phela ngesikhathi se-apartheid kuthiwa umuntu omnyama ubecindezelwe, ubebulawa umuntu omnyama, yabo, ibingekho le constitution ekhulunywa ngayo, ubebulawa umuntu omnyama more than 500 years, ngoba sike sikuveze kwamanye amavidiyo ukuthi more than 500 years umuntu omnyama beyisigqila sabelungu namabhunu. Lonto akumele siyifihle, that's history. Ingakho siney'nhlangano zopolitiki ekuthiwa zalwa ukukhulula umuntu omnyama ekugqileni. Lobo bugqila bafike nabelungu lobo bugqila. Bona kanye laba basifikela neBhayibheli basitshela ngoJesu, nokuthi uJesu umsindisa, sithuka okhokho bethu sibabiza ngamadimoni, sithande oMaria noJohana abantu esingabazi, yabo. Kodwa besibulala and beyithanda leyo nto leyo, yabo. Kwase kuthi ngo-1994 kwase kungena lento zama-constitution, kwathiwa kunamakhoti, sokuno-equality, yonke leyo nto leyo. Kwase kwathiwa sekuphelile-ke kodwa ngani ngalento ekuthiwa ubandlululo noma ngathi uyinzondo. Ngifuna u-apply umqondo wakho uma uthi umqondo wakho usebenza kahle, ukuze ukuthi why labantu bebulalela abantu. Ngoba phela uyabona umuntu uma uzobulala umuntu, yabo, umuntu kuyenzeka afa umuntu, uyabona umuntu kunalento ekuthiwa ukudakwa ukusutha, yabo, bese uhamba uphosa kuyenzeka ulimale. Nokudakwa nje inkululeko, yabona inkululeko ama-right akho emaningi bese uhamba wanunuselana nombani kuyenzeka ulimale. Ziningi izinto ey'bulalisa abantu kahle kahle. Ya, khona ukubulala umuntu kuyisono, ngokahulumeni kuyicala, kodwa ukhona umuntu okuye kwenzeke efe, yabo, ahanjiswe emhlabeni kuthiwa bekuphoqa, ayikho into ebingenziwa, yabo. Kodwa uma uzobulala umuntu kufuna ebe necala ukuthi lo muntu ngoba nje kufuna simgudluze emhlabeni ashiye icala lakhe nanti,
masihleli naye ngeke sikwazi ukuhlala naye emhlabeni ngoba uzolimaza abantu abaningi akube uyena oshesha ahamba alikho icala kuleyo nto leyo. So mawuthi yasilandela le story nansi into oyitholayo. So according to National Prosecuting Authority u-NPA, u-NPA ke uhlelo elimele ezokushushisa la eSouth Africa, yabo. Mawusenkantolo nje umshushisi kahle kahle uqashwe National Prosecuting Authority. Umshushisi ke mawusenkantolo ilo muntu ofaka ingubo emnyama obuza too much. Bavama amantombazane avama ukufaka ama-Crocs, abafana bavama ukufaka iy'cathulo ey'cijile ey'cwebezelayo ngathi bazodlala umlingo. Baqashwe ke u-NPA labo bantu labo. So kuthiwa according to National Prosecuting Authority NPA, the victims came to the farm on August 17, 2024 after they have heard that the Clover truck had dumped allegedly expired or soon to be expired goods. Chethi labantu ade sibaveza ngale kuqaleni lesi slide esiphuma kusona, right? Bathole chethi baye kuleli plaza bekumhla ka-17 August 2024. Into ayizolo le. Chethi bezwe kuthiwa i-truck la kaClover lizoyolahla izinto esezi-expayile noma osekuseduze ukuthi i-expire. Uyabona ke ingakho sithi ziningi ihloko esikhuluma ngazo. Thina into esikhuluma ngayo yazi emhlabeni bafowethu. Noma singawuthanda umdanso lesiwuthandayo, siyithanda i-entertainment, sikuthanda ukudaka utshwala, silithande nesonto, kodwa ukuze uphile impilo esile emhlabeni udinga imali. And ukuze ukwazi ukuba nemali kufuna uhlukane notshwala, uhlukane nokuya esontweni odumisa izinto ongahlangene nazo, uzazi izinto kumele uyidumise ungamdumisa izinto ongahlangene nazo zezinye izizwe. Hlukana notshwala, uqhelelana nesonto elafika nabelungu, laba abazizondayo abasibulala singenze lutho, ney'ncwadi zabo ekuthiwa ingcwele uyaphuma kulezo zinto. Uba busy nento ezokuvulela ibhizinisi ube nemali. Mase nivula ibhizinisi nina njengabantu abamnyama ninakane nodwa njengoba sihlezi sisho ukuthi ngeke ulifice ibhunu noma umlungu ezosupport umuntu omnyama ebhizinisini lakhe. Sukela namhlanje hoya kushisa nyama wangakini ubone ukuthi ubafice yini, noma uye esalon ubone ukuthi ubafice bezogunda kini. Hayi abanamsebenzi nani, not bona kuphela ngisho ngaphaka zonke ezinye inhlanga ekhona, mfimba amantiya, amasulumane nani nani, akekho umuntu onendaba nathi. Thina abantu abamnyama siyidwedwe zezinye izizwe, sodamede bezinye izizwe. Mangabe enodaka enyaweni usulela kithi and yasicika thina leyo nto leyo. Namhlanje mawuthi uyafunda la, labantu bakithi baseLimpopo babulawe indlala baye ezaleni beyofuna ukudla. Phela uyabona ezaleni kulahla izinto once kwathiwa into expire into ebolile leyo nto leyo. Noma into esizo expire into esizobona edliwa yingulube lezo zinto lezo. Ngoba uyibona ingulube iseLimpopo la, yilo leli plaza leli la kubulawe khona labantu. Labantu ba trespass kwalabelungu ade sibaveza ngale abamfuni umuntu otrespassa ebhizinisini la, eplazini labo. Lalela ke bebengayile kodwa ukuyogcekeza. Number 1, bebengayile ukubamba inkunzi mhlambe beyodlwengula noma beyontshontsha, bebebulawa indlala beyodla ezaleni njengengulube. Iyona into esihlezi silwa nayo, into iyasihlaza lento bafowethu. And nina solo sisho njalo lento. Yabona nina enithe ukufunda mbijana, eniphila impilo engcono, ningalinge nenze mistake nitshela ukuthi lezi ngane nizele nazo izophila kangcono njengani. Thina sihlezi sisho ukuthi okucabanga ukuthi masufile eminyakeni mhlambe owu15 owu20 ufile, noma mhlambe eminyakeni owu50 izingane zakho zizophila kanjani. Ingakho abelungu badla umhlaba kithi bathi asihambe siye emasontweni khona sofa ingqondo, basinika utshwala, basinika amalungelo khona sofa ingqondo, siqhubeke sibe yidwedwe zezizwe zabo. Ingunaphakade nowabuka amanye amavidiyo ziningi izinto ezisile sesikhulume ngazo, kodwa ngoba kubukeka ngathi impilo isengcono okwamanje. Kubalulekile uku-underline lokho masithi okwamanje. Impilo kuthina abantu abamnyama ibukeka isengcono okwamanje ngoba uhulumeni umshiyelo we-Government of National Unity, lo hulumeni lo bephethe ka-ANC, anginandaba-ke nokuthi ucorrupt unjani unjani, anginamsebenzi naloo nto le. Ube prioritize abantu abamnyama
not emabhizinisini, kuma-state institutions, njengoba kuma-government departments, ufica kugcwele abantu abamnyama. Leyo nto ibizwa nge-affirmative action, yabo, ukuthi kuzanywa lento ye-equality, ngoba ngesikhathi se-apartheid besibizwa ngama-kafir, sibizwa ngama-negro, kuthiwa sibe yito, bekune-direct oppression ngaleso sikhathi, yabo. So ingakho ufica eminyangweni eminingi kahulumeni kugcwele abantu abamnyama, but uma uthi uyababhekela abantu abamnyama ba-stupid, baney'kweletu, bahamba ngey'moto abangayi-afodi, bagqoka iy'mpahla abangayi-afodi, bahlala emzini abangayi-afodi, yonke into bayenza ngesikweletu. Akekho umuntu obatshela ukuthi vulana amabhizinisi enu nabantu abamnyama, nichele emasontweni ngoba nibulala ingqondo, nichele nakuy'dakamizwa ngoba zinibulala ingqondo, nicabanga izinto ey'sile, nenze izinto ey'thinta nina njengabantu abamnyama, ni-encourage-ane ninodwa, ukusapotana ninodwa njengoba zenza ezinye izizwe bafethu. Sihlukane nokuba odamede bezinye izizwe, ngoba uyabona uma ulambile labantu abadutshulwe bezodlala ezaleni bebengena choice. Indlala isineki bafana, kuyo into okudlala ukuthi into ebuhlungu mangabe impilo isingcono siyakhohlwa bafethu ukuthi siphumaphi, and leyo nto leyo izofaka iy'ngane esizoyizala enkingeni bafethu, enkingeni, hhayi encane. Yabona nje lesi simo esehlekelela abantu badutshulwa la eplazini beyodla emazaleni. Nawe ingane yakho uma uhleli phezu kwengqondo izodla ezaleni. Ungapixi ngokuthi ufundile, uthi ushe mina ngifundile. Vele uma ufundile akusho ukuthi uzothola noma uzosebenza kangcono, yabo. Ufuna uminga wena ukuthi uhulumeni ozoba khona adala amathuba omsebenzi ukuze ingane yakho ikwazi ukuba ne-future. What if engadaleki lo mathuba omsebenzi, ingane yakho izosurvive kanjani? That is why we encourage you guys to start your own businesses. Even nalawe esenikhishwe kona ama-foreign ekuthiwa ama-spaza shop, ncishana ama-foreign imali. La ma-foreign ezemzini yenu ezoniwashela, alusa iy'mbuzi, alusa iy'nkomo, aphume kulezi y'tolo kungene nina ngoba vele bekweyezenu, ukuze iy'ngane zenu zibe ne-future. Nazi into ebalulekile, ngeke uze ube nayo imali ungenalo ibhizinisi. Sacrifice imali onayo, 50% yomali oyiholayo, start a small business. Encourage even your kids, teach them how to run a business. Nihlukane notshwala nazo zonke lezi zinto ezinenza nibe cheap engqondweni. Nihlehle nakule nto yo-TikTok, isinibulala ingqondo kakhulu. Le nto nje social media isinibulala ingqondo, senifana nopopayi, anginazi nganibiza ngokuthi niyizini. Ukhuluma nomuntu into esile, uthi uyamfundisa, umficele egqolozela i-TikTok, i-entertainment 24/7. Ingane yakho uzoyifundisana, izala ezaleni, izofela ezaleni, izodutshulwa amabhunu ayibulala. Le nto le ibuhlungu. Ngiyazi mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuka, shem, sike sibuke mangabe kukhulunywa la on TV noma kwamanye ama-channels, abantu besho bethi we need to come together. Uyazi guys, angazi i-reality singayisabi. Uyazi ukuthi umuntu ophuwa kahlonipheki umuntu ophuwa. Okubuke nje nawe uma kuthiwa unemoto uyadriver, ufika umuntu oyi-homeless, laba abahlala emgwaqeni babiza ngama-street kid, kodwa kuthiwa yi-homeless, umuntu ongenakhaya, ohamba ekhangeza ukudla. Okubona mesondela emotweni uzunyusa iwindi, uyakunyanyisa ngoba ungcolile. Yazi into engishoyo, umuntu ophuwa akanayo i-dignity. Uyabona nje uma ungabuka amaSulumane ane-dignity because they run businesses. Uma ungabuka ama-China, ngeke uliqhathanise i-China nomuntu omnyama, ngeke ulifice i-China lidakiwe, ngeke ulifice lidansa, ngeke ulifice liqashwe omunye umuntu, because they can think. They know exactly what I'm talking about. Ukuthi nina ngeke nize nitshele, noma nithola umuntu ozonitshela iqiniso niyacasuka, nithi uyacwasa, nithi unenzondo, nithi you need to come together nabantu abangemnyama njengani. Khohlwane bafowethu, into engeke izenzeke le nto. Kunezinye izinto othi uma uyibuka ngokwe-theory uyibone zi-possible, but uma usuyibheka ngokuba practical engeke zize zibe possible. I'm telling you, ziningi izinto ezenza isense uma uzoyibuka ibhalwe phansi, but in reality engeke zize zenzeke. Ibuhlungu lento esiyibukayo bafethu, ngoba ekugcineni ukube labantu abathulanga bebezodliwa zingulube. And uzwe kahle, libe liphi icala lalabantu, and babhize enkantolo bafuna ubanika ibheli labelungu naleli foreign naleli, and lento ayitrendi kangaka lokhuzaneni.
kuma mainstream media channels. Ayi-trained, uyithola la lokho njani kuma YouTube channels. Kodwa ngiyasho namhlanje ukuthi ukube bekuyithi esibulale lamabhunu sawalahla lapha elokhuzaneni la kudliwa khona ingulube mayibabu ngabe liyabhubha. Ngabe uthi uvula i-NCA kukhulunywa leyo nto, uthi uvula i-SABC kukhulunywa leyo nto, uthi uvula uNewsroom Africa kukhulunywa leyo nto, uthi uvula i-radio kukhulunywa leyo nto, uthi ungena kuma-channels aphesheya ko-BBC ngabe kugcwele umhlaba wonke ukuthi eSouth Africa kubulawa abelungu bathathe bawudampa nala kudliwa khona ingulube. But ngoba yithi akutrendi kangako futhi noma into engicikayo khona nanokufika la lwamuso Randini wokufika naye, but angisho ukuthi ngithini, kodwa nje lento siyayibuka nje ukuthi iyacika njalo lento ngoba izwe lethu leli mangabe kuyithini esiqhashazwayo noma egangwa ngathi kukhulunywa ngendlela nje akubi akugqami kakhulu, yabo. But ipoint yethu kuyo yonke lento esikhuluma ngayo ukuxwayisa abantu ukuthi bafowethu masizolibala ukudansa, silebala ukudaka utshwala nokucelebrate i-freedom ngalendlela esiyicelebrate ngayo, iy'ngane zethu izoba senkingeni. Thina lilodwe lethu mawunemali zama ukuvula ibhizinisi noma ngathiwa lincane kanjani, sifundisane thina abantu abamnyama sisodwa ukuhwebelana sisodwa ngoba sibuka kahle thina nawe kusukela namhlanje ukuba niwa-check amanye ama-videos ethu manje ngoba ama-video esikhuluma ngazo lezi zinto lezi masingayenzi lento buhlungu lento le uyodla. Uyabona mfethu ingulube edlala labantu kodwa beze bazodlala. Uyazi why beze bezodlala? Ngathuthi ama-parents abo noma abazali babo bebe-ignorant njenge-majority yethu sabantu abamnyama. Nansi enye into eke yavele engicekile, lento yenzeke eCape Town, ingane yomuntu omnyama lento esihlezi sisho sithi ake sikufunde nalento sike sayikhuluma namaNazaretha. Siyacela mangabe umNazaretha kune video esike sayidedela la ethi iyichili inhlupheko ebhekene namaNazaretha. Noma ungathi ungelona ke iNazaretha uboyibheka, kodwa sike sakhuluma ngalo nto le ukuthi iyichilo inhlupheko ebhekene namaNazaretha. Ingasiza lento ngoba ngelinye ilanga ofica ingane mhlambe eNazaretha ikanje, ingane zamakhaladi lezi seCape Town le bayafundiswa. Yabona ezinye izizwe lento esiyikhuluma la ziyayenza enganeni zabo, yingakho babona ngathi bastronganyana kunathi. Bayatshela ukuthi lezi zinto lezi ayinangqondo zinjena. Uyabona nje iyakhulunywa lento. Labo lento iyavela eCape Town cishe kwakumhla ka-1 August 2024 iyavela into eCape Town. Lezi ezingemhlophe zathatha iy'ngane zabantu abamnyama zabavalela kwi-cage zabashutha zicommemorate noma zenze isikhumbuzo. Angithi abantu abamnyama vele babethuthwe e-Africa bobayigqila phesheya, so kucelebrate-wa leyo nto leyo. Zasuspendwa-ke lezo ngane zaziwu-4. Bese umbuzo wami uzothi ingane encane ngoba mbona uboy lo ufunda esikoleni bese kuthiwa isuspendiwe lezi ngane, zifundisiwe lezi ngane ngalento le. Ngitshele mina ayikho ingane encane engazi ukuthi umuntu omnyama uvalela kwi-cage abesidela. Izona zinto ezifundiswa abazali bazo lezi. Lento esiyisho sithi nina abantu abamnyama nisoze niqhelelane nokuhlupheka ngoba imiqondo yenu ibhizi kwi-entertainment. Funa sinitshele straight iqiniso. Nalabo osopolitiki abathi bazokhuculula impilo zenu manisadaka utshwala kanje, nisadansa kanje, nisabhajwe kanje nasemasontweni amaJuda eningawazi nama-Arabs eningawazi. Khohlwane bathi wethu akukhona ukuhlupheka phela kini. Nina niyoba zigcila nibe yidwetwe zezinye izizwe, ngisho senifile ingane enizalayo ziza la semhlabeni la. Singakulibali kusemhlabeni la kudlalwa, yabo. Cha, sizocela ukuma la. Sizocela ukuma la kwamanje, yabo. Inhloso bengingekhona mhlawumbe ukudelela. Sesisho lento lokuthi nanoma yini esikhuluma ngayo inhloso akukhona ukudelela. Yabo njengamanje cishe isikhathi kuyoshaya u-12. Siyatadisha. Sizama ukuthola yonke information ukuze sikwazi ukutshela abantu ngoba into enesicefe kunalabantu abaphila ngethemba ukuthi mina uNkulunkulu usangibekela into zami, mina uNkulunkulu usangibekela into zami. Kodwa mawuthi uyabheka kunabelungu abahlala kule ndawo kuthiwa ise-Orania.
kuyafukuzwa laphana. Uyabona labelungu noma singabagxeka sithi mhlambe i-wrong lento abayenze Oranje, mina bengizothi thina sabantu abamnyama ke sibukele kubona, sihlukane nayo yonke lento ye-entertainment. Siyacela bafowethu, uyabona uma ufuna ukukhululeka engqondweni, yabo, sesovala manje ngoba manje bayacomplain abantu abaningi bathi sikhuluma kade, kanti uma uthisha ufundisa ingadina thina safunda ema-university thina we spend hours and hours kuma-lecture, namanje we spend hours and hours reading, studying, siperuse i-information bese sizokhuluma. Ngebhadi sasho sathi indlela esikhuluma ngayo ngeke siyikhophe noma ngeke siyisokise ngoba nosizi malifika kumuntu alumncengi, so nathi indlela sokhuluma ngayo ngesincengana, yabo. Inhloso futhi ngoba sisho ukuthi akukhona mhlambe inhloso ukufundisa kahle kahle, yabo. Ya kuhle khona abantu ba-subscribe, bayi-like, bayi-share i-video, into enhle le ikhulu i-channel, kodwa akuyona into esingancengana ngayo leyo nto leyo. Noma ungasho ukuthi ngeke ngisubscribe noma ngisubscribe-ile ngizo-unsubscribe ngoba indlela enikhuluma ngayo ayihloniphi, nivele nikhulume iya-divide injani fofa, kunemisebenzi naleyo nto leyo. Siphila kwi-reality la, siphila kwi-reality. Sike sayikhuluma lento ukuthi uyabona umuntu omnyama mase azoqashwa yiNdiya noma umlungu noma iSulumane ukuthi ahambe yoba i-domestic worker, kodwa singaliboni iSulumane, umlungu, iNdiya, iChina lizosebenzela umuntu omnyama, akuyona idemocracy, ushidi leyo nto leyo. Na umlungu uma ngizela ingane ufuna nalo umxaka usize ezophipha ingane yami amasimba, anuka amasimba. Mina ubaba wama-domestic worker mina ngambona kahle wagqilazwa kanjani, ngayibuka leyo nto leyo. Bese kuthiwa siphila kwi-democracy, funa sincenga nezinto obona ukuthi lezi akumele y'ncenga. Ingakho siyidwedwe siqhashazwe ezinye izizwe nje, ndiyacika leyo nto leyo. Sale kahle bafowethu, nisale nenkosi, ningalibali-ke la uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa, uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha, uze ulugcine-ke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga.